Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hey, skamengwe khulumeni TV show sayibuka siyaxoxa futhi le channel le video izoba yinde. Mawungathanda ukuxoxa phuma nje kusemanje simple because uzoba nenkingi. Omama nezingane zabo. Ngoba nina nithi hey, asikwazi ukuziba ukuthi umayeni urude. Sathane ingane silethe phambili. Angithi kuleya amayeni sibheke umayeni. Ayisikhulume ngento esiyibonileke. Ukuthi ngiyaphuthuma ngizwe ngikhulumela phezulu ngiyagijima. Ngiyasitshontsha isikhathi sokuthi ngirecord. Asithathe ingane. Zonke manje ingane sibeke eceleni kamama. Umama nengane umsele kwelinye iside because eyamsele inenye ingxenye. Umsele kubani uyamnikazi wesithembu. Umsele kubani ubaba lezi ingane zonke. Sizokhipha uSnake kuphela ngoba uSnake uma wakhe engekho la kuthando lesithembu noma bekhona uma bakhe la engikhuluma ngabo kodwa lento ukuthi sifuna sinamathiselise ibehavior yengane nomzali. Uma yenike usekukhulumeni okude okungazophela ngoba eyakhe ingane isinezingane. Kodwa kunabantu abathi njengoba belalele uSibindi lapha ekhuluma kwi-birthday celebration kaMsele kubacosha ukuthi hawu imfundiso kaMayeni. Ngathi mina kusho mina uMayeni ku-TV show lokho esikubonile uye okhuza uSibindi kodwa uMsele umshayeli ihlombe. Kodwa ke manje sekushakhe okushamagayo. Yazi okusha yini uSumsele kule episode esiyibukile ima ehlehla ethi ngiyayibona into eyenziwe uSibindi and uSibindi uyingozi nami ngiyamsaba. Mina ke kusho mina ngoba nina seniyaphika ngithi mina lento esiyenza uMsele kumanje avume ukuthi uSibindi uzoba yingozi uzobhidliza yingoba kukhulume iLadies House. Le uMsele iLadies House abeyitshela ukuthi inomona naye ngento ayakhaya ngoba iLadies House bekuhuye exesha lapha ku-Instagram kaMsele kithi baba uMseleko malume uMseleko lento oyenza ngoSibindi ayikho right. iLadies House yayithatha kwinkulumo zikaSibindi kwizingane zesithembu sishawa amahloni ngoba uSibindi wayekhuluma nabantu uzokwakha nabo ekhuluma umathanda kodwa abanye basebethi phela uSibindi maye bukuthando lesithembu elibuke ngokweyakhe understanding unento yokuthi ayikho into wrong ayenzayo ukuthathela lapho lokhu uSibindi ukukhuluma kababa wakhe nezenzo. Uma kufika uMakhwela ezo-introduce kwingane uMakhwela oyi-girlfriend ngoba akakabi unkosikazi kwi-TV show esibukayo uSibindi wafike wama lapha benolwandle bathi shame ushame wabo usho ukuthi bona uMakhwela vele bake behambe naye emotweni nomseleko. Sikhuluma ngo-action la angithi ngithelina action mani to action khuluma kakhulu ukunamagama nasenisi amagama kaMayeni azwakala nani kuphi uMpilo ekhuluma ngoMangwabe because uMpilo uqale ansisondelise izingane nabazali bazo ngifuna niyeke ubuxoki benu yekani ubuxoki sizobabala bonke uMpilo kaMakhumalo uLwandle kaMacele uSibindi kaMayeni ezikaMangwabe ke zincane angakazwi ikhuluma ke inkulumo zezingane esho Mangwabe ngoba zincane zikaMangwabe ngoba zincane uMpilo kwi-issue ekhipha ingane emotweni kamkhulu noma kababa uKhumalo uMpilo wahamba wayotshela uMangwabe ukuthi hey khona into eyenzekile umkhulu wenze nje. uMpilo ngaleso sikhathi wangenisa uMakhumalo ekukhulumeni. Ngabe kwakuyimfundiso yamaKhumalo? Cha angithi kodwa uMakhumalo wenze njani wayi-addressa leyo nto waze waphinde futhi wayohlangana noMpilo la esenza khona ukuthi hayibo uMakhumalo noMpilo bayahleba yazi sekuthathele kwindlela uMpilo owayesekhuluma ngayo ekhuluma ngoMangwabe ongekho base bekhuluma ngamakhadi ngazi ukuthi uMangwabe udlala amakhadi akhe ngendlela sasingane indaba icomment kanje angithi uMpilo nimusani kuba maxoki size uMpilo wavela ukuthi emncane waba nento yokuthi uMayeni akayena uma wakhe. uMakhumalo wahamba wayo
addressa leyo nto noMayeni. Wathi uMayeni kodwa ngayivala le chapter. Ngithi uMakhumalo wayesebizwe kuphi ey'ndabeni ey'thinta uMpilo. Umpilo benokukhuluma okufaka uMayeni, waphinde waba nokukhuluma okufaka uMangwabi. Kwaba yizinto ezi-addresswayo kule TV show. Ngisazosithola-ke isikhathi ngihlaziyele kahle le nkulumo yamaKhumalo noMpilo kanye efaka uMangwabi nenkulumo kaMpilo efaka uMayeni efaka uMakhumalo ngoba eseyi-addressa ewumakaMpilo. Kulamaphutha kenzekile asishongo ukuthi uMpilo wayethunywa uMakhumalo, kodwa ikhona into esayibamba ukuthi zikhona iy'nkulumo uMpilo abanazo noMakhumalo njengoba ewuma wakhe. Right, Macele akenze lutho, kodwa sithatha i-behavior yengane sinamathisele kumzali njengoba nithatha i-behavior yampumelelo ninamathisele kuMayeni. ULwandle Xatshwana kwizingane zesithembu wama ngeenyawo. Wathi njengamanje uSinenge ngizombhakaza, ngizomshaya ngempama, ngizomkhahlela. Ngathi hayibo, uSinenge usisi wakho. Waze wathuka inhlamba uLwandle. Ngabe uMacele yini ofake lokhu kuLwandle? No. Kodwa uLwandle sathi une-enga. Angithi uSibindi phela sifake iy'nkulumo zey'ngane nebehavior yomzali. uSibindi wathatha into yokuthi uMessi angazi unjani, yayifaka uMakhumalo phakathi, ya-addressa leyo nto. Sesithi thina hawu, kanti amakhosikazi awazwani kahle hle ngoba yase-addressa into yoMessi. Ulawo uSibindi watshela khona uMayeni ukuthi uMakhumalo uthe angihambe ithatha kini noma ithathe kubi into enjalo, kulungiswa indaba yolimi yokukhuluma e-right. Seniyibonile-ke izinto ezenziwe yingane zamaphutha bayi-correcta abazali. Angithi ngoba manje masizoba honest, ingane nengane inento inesigaxa sayo. Umehluko ile yaMayeni ehanjiswa phambili ngale behavior ebhedayo ngoba yona kwakhiwa izingane zesithembu i-TV show. Ngaze ngathi mina kuwe uma uzothi kimi angithi ngizo-inspire abantu abadriver iy'moto ey'nkulu kodwa bebebulala i-reputation yabantwana babo ngezenzo zabo, ngizohlala phansi ngikubuke ngithi wena uyayithanda inganekwane. Inganekwane iphile ekhanda lakho, and inganekwane wena ilena isuka nokuthi mhlampe ubuka i-bank balance yakho masuthi inganekwane zi-right, because umuntu oshutha uSiyacela ngiyaye ngimbuza ukuthi unayiphi inhloso ngalo mntwana ngothando noSiyacela. NakuSibindi-ke abantu bebebuza lokho, wathi uMsele banomona ngengane yakhe. Abantu mabekhuza ukuthi sekwanele-ke phela manje akeke kuvele elinye iside lale ngane ngoba ngeke ukuthi nifuna ukuzivezela ukuthi ukuhlaza udu. Kwathiwa labantu bazama ukukhansela ishow. Yaba khona yini ipost yaMayeni eveza ukuthi hey waze wasebenza-ke mfana wami ngalezi imango siyigile? Chu, uMayeni wayelobe khuza. Nathini nina? Nathi uMayeni ngisho uSibindi akamlaleli. Namhlanje ngithini? Nithi uMayeni owenza uSibindi wabanje. Shuthi uMacele owenze uLwandle waba ne-enga. Shuthi uMakhumalo owatshela uMpilo ukuthi malivele ithuba lokuhleba akohleba. Ngoba uMpilo wahamba wayohleba kuMangwabi wakhuluma indaba yokuthi umkhulu wenze njani nemoto kwaze kwaxatshana iy'ngane zaphuma emotweni ngoba iy'ngane seyigcwala lapha eSeapark noma mkhulu engasafuni. Hawu, musani ukuba ama-fans nize nixoveke. Ilula lento yokuthi umzali uyazama ngendlela yakhe kodwa ubaba akamsizi. Ubaba yena uyigqugquzela enye into nenye behavior ngoba uthi yena ukhulisa indoda ezothatha isithembu iqhubeke negama lakhe elikhulu and proud. Uqale manje ukuba namahloni ubaba ngobani ama-comment amaningi abemkhomba ukuthi wenza wrong lokho kwenza ingane ngoba ingane le izophuma kubantu and abantu bazobe bethi cha ukuthi ubaba wakho u-rich or ubaba wakho unemali akusho ukuthi sidelele and awuzuziphatha kanje. Ingane izovaleleka kwamanye amathuba ngokubuhlaza kwasho abantu be-social media, kwasho kwi-ladies house, kwasho ama-viewers of izingane zesithembu because bezwe indlela uSibindi akhuluma ngayo kodwa baya kumseliku. Kulabo bantu
mina ngiwufix-ke ngoba mina ngibuka i-TV show mase ngixoxa ngayo ngasho ngathi khona lento abayishoyo hhayi ukuthi wrong, indlela abayibeka ngayo ngoba phela ubaba wekhaya lo. Kodwa manje i-behavior yengane ehluphayo, edelelayo, ekhuluma noma ikanjani, egcina ingasahloniphi ngisho eminye imindeni esingene kuyo ngo-back door. Ilena eyenza ukuthi abantu-ke nabo bafike ngendelelo kwi-page likaMseleko ngenxa yezenzo zikaSibindi, ngoba abantu bekholelwa ukuthi uSibindi imfundiso ngokukhuluma kwakhe ngoba wathi ngihamba ezinyathelweni zikababa, negama lokuthi nje ngiyi-young lion ibhubesi uthe kusho uMthombeni. Ukushonini kumayini lokho? Ukushonini? Ngoba manje nifuna ukuthi i-behavior yomntwana ayihlale kumama kuphela. And omama bayadeleleka Nkosi yami. Yazi into ekhona ngempela le, vele kuvele kuthiwe yeyi umabani, ubaba wengane yena wenzini? Ningangithuma ekukhulumeni isikhathi sengivumeli umoya wami vele uphethe ukuhleba, ngiyafuna ukuthi sihlebeni kodwa umoya wami niyawukhuphula ngoba nina yini sonke isikhathi kuzoba lula kwehlele kumama. Ubaba wenzini? Ubaba wafika wathi hawu ibhubesi leli, ibhubesi seliyamxaka ngoba kwayena lizomluma manje, kwayena manje seyaqala uyasaba. Kade ekuqaleni ethini hayi kuyalunga umfana wami lona, umfana yeyi phela sambe sibuka lapho izingane zesimo kuvele into esingayazi ukuthi le ngane lena yona iyabacabangela abazali. Kuvele uMseleko ahamba yophosta eshaya i-praise and worship kaSibindi. Angaze ngiyibone mina i-praise and worship eyenziwa umayini eyenzela uSibindi ngezenzo zakhe. Ekukhulumeni-ke because nginaso isineke sokulalela, ngizohamba ngiyolalela iy'nkulumo zikaLwandle, uSibindi, u-Abongwe, uMpilo. Mase ngithi-ke kini khombani abazali kule nkulumo, khombani ngoba nifuna ukukhomba umayini. Shuthi-ke mina niyalazi le qiniso lalona ubani uJennifer bani loyana lo wakwadlala uJennifer balo wakwadlala enye movie noBeyonce kwakuyi-movie ngicasuka kuyi-movie khona leli culo lakhe lelithi I will fight battles for you. Yimi lo ngilwela omama. Hawu ngithi omama ba-relax manje ngoba omama shuthi bayadeleleka, nini niyadelela sekuyini enidelela omama ngoba umayeni ovelayo ngoba niyincengela so much, niyabhora ngokuncenga kwenu, niyabhora. uLwandle engasisoli umacele, thina sifuna ukuthi ingane lena yindaba ibe ne-enga yokuthi ngazigcina ishaya umuntu, ayekunakwa indaba yayo. Omunye kuzosho ukuthi uLwandle une-enga because umacele une-enga. uMseleko uphi? uLwandle ukhuluma nje ngey'ndaba zezindlu, uyikhuluma nomacele kodwa noMseleko ubaba wakhe. umacele wazi ukuthi hawu uLwandle engathi uyashiyeka kwezinye iy'nkulumo kodwa uMseleko ewubaba yena uthini. uMseleko-ke usethola inkulumo ephuma kumakhosikazi, le nkulumo yokuthi women to women, ake sibonisane emayeni. Nangu uMseleko enza wrong. Why kunzima kini-ke manje ukubona nokuzwa because ukushila uSibindi wathi uMthombeni usemna ngithatha iy'nqumo, ngiyasheshisa, ngiyibhubesi, i-training yaMseleko anisayifuni, senifuna ukube umayeni o-wrong ngoba nakho ehlelo oshabeni. Hlalani lapha emzumbe kusibhudubhudu sasiphithiphithi niphithizeni kodwa ningaba amaxoki please. Mase niba namaxoki ngizonilanda kanje. Into eyenziwe uMpilo wrong asiyinamathiseli kumakhumalo. Into eyenziwe umacele uLwandle wrong asiyinamathiseli kumacele. Same nakumayini because ingane inabazali ababili. Angithi shuthi nina nithini nisikahle kahle labo mama beshadile lezi ngane bayikhulisa zodwa bodwa ngabodwana. Yingakho-ke nithi nina umayeni owenze lokho because nina ni-verifya or ni-confirma ukuthi uMseleko absent ebekhona. Mase-ke nithi nina sikhuluma kushonini ukuthi uMseleko absent because into phela ezokwenza yenze isense lento ukuthi uMseleko u-absent ebekhona. Yingakho-ke nithi umayeni. Hawu umayeni kanti basithembu kwathi akasithandi kodwa uyogqugquzela uSibindi. Hawu kanti umayeni nina nimbone umuntu onjani manje ngicabanga ukuthi khona umzali ofuna ukubona ingane yakhe iyenza wrong because ufuna ukuprove i-point.
Umayeni wakuthandwa nesithembu lo esenimazi kakhulu, kwayena lo wakuthandwa nesithembu animazi. Ngixoxele uthi umayeni kwayena lo wakuthandwa nesithembu animazi, because enye into fanele uyibuke ngokwe-TV mase uyithatha uyibuke ngokwe-reality. Ingane inobaba nomama makubheda, okusho ukuthi abazali khona la bangenzi khona kahle bobabili. Ngingamthatha lo ukuthi abazali kunalo othi umayeni, ngoba cha, bye inganekwane, bye bye.